hayi bafana sesilinde idate anenze kusheshe bafowethu nina bahleli bhuti uphakela umthakathi lapho nongizwe nosisi laphana uJacinta Mazuma date bafowethu siyayicela amakwelekwele sedake kakhulu sedake kakhulu sedake kakhulu yilokho nje ngakusho awondaba ukukhuluma ku social media ayi nangisayifuna ndawo lokubawula kakhulu upepereza engakusho ukuthi moyiphoyisa lase South Africa elimnyama umZulu noma uyini bese uplan ukuthi uzoba against thina akunayo inkinga ngoba ngithi uzobusebenza ngithi wena asinayo inkinga yalokho qhubeke ububhuti nisebenze njengoba nizobe nisebenza nje kodwa khona hayi sekwanele sekwanele bafana lokho nje ngakuthi sekwanele asikusaba ukufa akaze futhi sakusaba ukufa azalanga futhi singamadoda anovalo ngoba vele ithuno lendoda lisendleleni vele noma kuthiwa awufi noma uzophilelani ke ukuthi kumele uphilele inonsense lenzakalayo hayi asikusaba ukufa hayi bumudethu sikhathele ngakho nina abantu besifazane bala eSouth Africa in favor amakwelekwele enza ukudaka ngoba nakho nisuthi imali zabo nalezi ingane zeni enayizalayo ngathi kwasho ukuthi nithi izaleni bese nidefend into engathi nidefendelana kulungile kodwa nje ngisho ngithi mina ayiphuma idate njengamanje hayi sekwanele ayiphuma idate sekwanele ngisho kuthiwa ngizobe ngisemsebenzini ngiye emsebenzini nalolo langa sekwanele bafana kwanele Ame ukuthi ngempela angeke beze bebone manje angeke bephinde bebona amakwerekwere yabona emva lokho ngeke bephinde bebona ayikho into bophinde bayibone